Salute, mfethu. Moja bafo. Mfethu. Khona umfana igama lakhe uQiniso. Manje mfethu uyafana ngingamthatha ngokuthi uyi-superhero. Uyasatshwa la endaweni. Manje mina ngifisa ukuba uyena. Ufuna ukufana naye? Ngiyafisa ukuba uyena. Imagine ube hero nje la emphakathini. Imagine nje. Ukuba lo mdele. Mfethu. Kodwa nje abanye babo abajida bethu babuye beqile izangoma. Hayi, mina ngifuna ukungena lapho mfethu, angifuni ukungena indaba yesangoma ngifuna. Hayi, kumele ube yi-superhero la. Hayi hayi hayi, ngi-right ngiyimina. Hayi. Ngicela sijoyine igenge yakhe. Hayi, angingeni kulezo zinto mina angingeni. Hayi. Mfethu ngiyakucela asambe. Mfethu awuzwa yini mfethu ngithi sengikhahlele sengikhahlele mfethu awuzwa yini? Nje angingeni mina ngifuna ukungena mfethu angifaki lapho. Ngi-right ngiyimina bengisaba kuyimina ngisaba. Mfethu, yamazi umjita ethi uqiniso mfethu. Ya mfethu, ngimtshela ukuthi iqiniso ngiyamazi mina ngumuntu ade ahlala elokishini. Yazi selokhu ngafika elokishini ngiyafuna ukujoyinela le team yaqiniso ukuthi imnandi leya team leya mfethu. Imnandi. Mfethu, uyazi ngiyacabanga umbono o-right nalowo mfethu. Kumele sike sizame ukujoyina laphaya. Awu kusewe muzi, uza la. Thini ngalo sedakiwe yini? Simuzi mfethu. Sure. Ah, mfethu besacela ngisaqinisa. Cela ngisaqinisa. Yeah. Alright. So. Awunjani? Ah, ngiyaphila nami. Uzobani igama lakho? Hayi bo, uthini manje lo? Le ndaba mfethu sikodlala i-Pirates namhlanje Tito Razo yobakhuthuza la. Iyo, kunzima baba. Kunzima. Kodwa hayi. Papa bezoqonda. Ya. Ya, sime Sishayike. lapho-ke thina. Hayi. Oh, lapha ethu. Hayi, bolova, wola, wola. Kukhona usixoxele ngapha ngasukumile. Bafethu, ngiyambona umuntu ohleli lapha phansi. Livele simganda simshaye sibethele itabane kanti kephi la futhi kumele simgande la. Yazi igcwele itabane ngala ngenxa yakhe lo muntu asemshaya Simgande. simshaya simganda. Hayibo bafethu. Hawu yini ukhalelani? Angishayi, Ushawe ba? angazi. Hayi awuthula. uNkulunkulu uyazi ngoba silethela usiletheleni. Kuzolunga thula nje kuphela.